Sithanda ukubingelela abalandeli be-channel sisichazele amaphupho igama lami ngohlengiwe Sibongo Hambotho-ke. Namhlanje ngifisa ukuthi ngichaze ngamaphupho asuke ekhomba idlozi lakho ukuthi njengamanje selishaya phansi nje ngonyawo lithi cha wena ukuhlupheka nawe yinto ezimbili nje lezo ezingeke zenzeke noma ngabe bayathanda abantu emhlabeni noma abantu abangabathani. Bazoba nalamaphupho abazokutshengisa wona asho ukuthi na kanjani lokho abakunikeza khona noma lento abafuna yenzeke phezulu kwakho ezimpumelelo izokwenzeka, akekho futhi oyiphikisa ngoba banale ndlela abazokwenza ngayo bona sebevumelene noNkulunkulu kanye nedlozi. Ngoba wena njalo usiza abantu abangasekho. Bafowethu abantu bangasekho balekeleleni, balandela. Akusho ukuthi into ngoba usuwenze kanje usuhambe wawe wenza isithebe senkukhu lapha sekwanele. Khiphana abantu ezigodini zosiza, khiphana abantu emajele, hamba ulanda umuntu wakini ejele, hamba ulanda umuntu wakini esibhedlela. Sebenza, ngeke ngithi nje sebenza ngoba vele uthungiwe emhlabeni ukuthi uzosebenzela abantu abangasekho. Bazokutshengisa lamaphupho-ke futhi lawa athi njengamanje wena idlozi lakho selithatha isinqumo sokuthi noma selifika esigabeni lapha elingasafisi ukuthi wena ube umuntu okhala izinyembezi zenhlupheko ngani zakwethu. Uma kukanjalo idlozi maselenza kanjalo lisuke lizokunikeza izimali nje vele iqhamuke ngapha nangapha ngoba wena usuke usuwenza lento nabo abakhala ubhizi uyalekelela. Bafethu kuhle ukulekelela abantu abangasekho ngoba banguwe uqobo lakhe. Yabona phupho lokuqala, uzophupha uxova uflawa. Yabo uflawa inhlama, wenza inhlama noma ingaxovu noma ungangayixova wena ixovo omunye yabo bexove uflawa. Makunjalo kusuke kubika ukuthi kunezinto ezilungiselelwa wena, kakhulukazi futhi mangase kuthiwa ubone kwabantu bakini, kunento osulungiselelwa yona wena, hayi indlela uloti. Bafethu usuke uloti lokhu ugayo kanje uloti uflawa mawuthi ukwenza uloti, cha lokho-ke kusuke kuyimphako wendlela ongazokwazi ukubona endleleni ngoba usuke ukhomba ibanga lendlela ende ozolithatha uloti loyo ongabuli ngoba ukhombe ibanga lendlela ende ukuthi usuzothatha uhambo olude. Kodwa ujeqa noflawa nje ongahlukanisile noma ngabe uthi uyawenza usuwenza wabhaka amakhekhe, kusho ukuthi abantu bakini noma bekubhakela amakhekhe, kusho ukuthi abantu bakini ngeke manje bakhathele ukuhlupheka kosizi lwakho, sebefuna ukukunikeza okuthize ozoliphilisa ngakho, abazokwenza bona indlela ukuthi ziqhamukele lezi ndlela. Bafaka umoya wokudonsa izinto kuwe ukuthi zivele zenzeke empilweni yakho, uhlangane nomuntu akutshele umbono othize uvele uwenze uye phambili. Okokuqala lokho. Okwesibili, uzophupha ngubalile umbila. Ngabe maphupha asithi uba inkobe kusho ukuthi into abasuke bekulungiselela yona ibukhuni ngalendlela noma iyinto enzima abafuna ukuthi mase bekunikeza yona bakunikeze kubona nomphela ungazoyiphinde uyiphucwe ngumuntu. Umbila loyo futhi umbili wona okwakhiwa ngayo impupho okhomba ini idlozi elihlambulukile njengoba suku impupho ikhomba isimo sedlozi elihlambulukile bakwethu elisuke lingafune muthi kulona, lisuke lidinga nje ukuthi wena mangabe kuthiwa noma umiselwa igobongo lakho mase liba namanzi anobucako aqondene nawe ngoba wena ukanjani umuntu wedlozi elihlambulukile phezulu kwakho. Ingakho kuzophupha umbila usukusho umuntu ongenaso isici esitheni saqinula uNkulunkulu noma saqinula abantu abangasekho. Ngaleyo ndlela lo muntu uhlambulukile ngangokuthi nomoya wakho ukubonela abanye abantu noma nomoya wakhe wokubamba izinto ezithize emoyeni noma ngabe zemvelo noma ngabe zani uyakwazi ukuthi asheshe azizwe ngoba idlozi lakhe lihlambuluka. Mangithi umuntu uhlambulukile bafowethu ngiqonde ukusho ukuthi ukhanyiseleka kalula ngoba ayikho into afihleleka ngoba ukuba ubuyena bunjengengane bunjengomntwana, njengoba uthola ukuthi ubona ingane mayisencane ikhangeka kalula izinto. Umoya wakhe lo muntu ukanjalo nesesimweni esikanjalo. Umbila-ke loyo phupha umbila omile uyakwazi ukwenza impuphu isuke ulungiselelwa into ekuyoba nzima noma sebethanda bekhala ngapha nangapha uthi awu nange ngathi usephumelela yedwa mase kuthiwa cha lokhu kuqondene naye akuyojikwa ngumuntu ngoba umbila ngiyachaza-ke futhi ukuthi umbila uyilomile uyakwazi uphinde utshale uphinde umilise okusho ukuthi leyo nto abakunikeza iyophinde iziphinde futhi phezu kwakho. Mawumanzi uphupha omanzi okusho utshengisa ukuthi wena njengamanje idlozi lakho selithathe isinqumo sokuthi manje lento kade sikhuluma ngayo isilungile maduze nje jika ikhona nakho sekulungile. Uyabona
yinto njengaleyo bafethu amaphupho ozowaphupha, uzophupha futhi wena ubona unikezwe i-envelope ngichazele kwelinye iphupho-ke. Amaphupho lawo asho ukwamukeliswa idlozi lakho ukuthi abantu bakini manje abasathandi abakubona, uzophupha khekhe elikhulu, uzoliphupha abantu bakini baya uma bekunikeza hayi basuke bekhuluma indaba yokuthi nje impela wena manje noma amagwinya bakhuluma indaba ukuthi cha wena njengamanje usizi nawe akusafanele ukuthi lube khona phezu kwakho, ngoba isimo somqondo nendlela owenza ngayo edlozini kubona sekukufanele noma sekukulungele ngoba usuyayiqonda into efanele ukuthi yenzele abantu bakini abangasekho. Namhlanje ngicela ukuthi ngime lapho ngophinde ngibuye nezinye izincazo zamaphupho. Ngiyabonga.